Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Sikhonza inkosi enamandla. Inkosi okuguqa konke kuyo. Akhathalekile ukuthi yini evuka endleleni. Kodwa konke kuyaguqa. Amadoloko kusemhlabeni nokusezulwini kuyakhothama egameni lika Jesu. Uyinkosi ephakeme, uyinkosi enamandla, uyinkosi engahlulwa lutho. Ufuna iminyango evalekile, ufuna ulwandle oluvalekile, avulela abantwana bakhe. Akukho lutho olungamaphambi kwabantwana bakhe forever kuphumelele. Hallelujah. Asimshayile izandla uNkulunkulu bazalwane. Asibonge kakhulu bazalwane ngoma wethu okhona namhlanje usivakashele. Cishe ngakho kumnandi kangaka mawami ngoba khona wena. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu ahlangabezane nazo zonke izidingo zakho. Siyabingelela kakhulu mfundisi Ngubane. Ningamangali bazalwane bona umfundisi uMchunu engasekho khona la aphuthuma khona ureportile. Sibingelele kakhulu iworship team abasidlalelayo, omama, obaba, insizwa, intombi, uSunday school, ama spouses onke abefundisa khona. Siyabingelela egameni lika Jesu. Hallelujah. Baba umbuyazi ke bazalwane, umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe, thethelelwe izono. Hallelujah. Ngizange ngambona uNkulunkulu lo ngasindiswa engishiye endleleni. Zikhona izinto ezivukayo bazalwane mawukholwa. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi uma kanye nathi. Ngifisa bazalwane singene ezweni lenkosi. Ngizocela umama uNzuza nomama uYalo, nceke inkosi ngizokhothama nakuwe uphinde ungifundele amanye ama scriptures khona udaba engifundisa sikhulume ngalo. Sifunda uJohn chapter 11 mama uNzuza. Ngizocela usifundele uJohn chapter 11 sifunda 1 siye ku6 bese siyeqa sithi 21 sithi 23 bese siyeqa sithi 32 up to 45. John 11 umvangeli ufunda 1 uye ku6 weqa uye 21 23 ubese uya ku 32 uye ku 45. Amen. Amen. Kunesihloko esithi ukuvuswa kukaLazaro. Wakukhona othile ogulayo, uLazaro waseBethania, umuzi wakubo kaMaria nodadewabo uMarta. uMaria kwakunguye owagcoba inkosi ngamafutha, wesula izinyawo zayo ngezinwele zakhe. Omnewabo uLazaro wayegula. Ngakho ke odadewabo bathumela kuye bathi, Nkosi, bheka lo omthandayo uyagula. uJesu esekuzwile lokho wathi, lokhu kugula akusikho okokufa, kodwa kungenxa yenkazimulo kaNkulunkulu ukuba indodana kaNkulunkulu ikhazimuliswe ngakho. Kepha uJesu wayebathanda oMarta nodadewabo noLazaro. Ngakho ke kwathi ezwa ukuthi uyagula, wahlala futhi izinsuku ezimbili endaweni abekuyo. Emva kwalokho wathi kubafundi bakhe, asibuye siye eJudiya. Abafundi bathi kuye, uye 21 akithi. Amen. Sengiya 21. 21 yes. Wayesethi uMarta kuJesu, Nkosi, uma ubukhona umnewethu engafanga. Kepha ngiyazi nalokhu ukuthi nokuba yini ongakucela kuNkulunkulu, uNkulunkulu uza kukunika kona. 23. uJesu wathi kuye, umnewenu uza kuvuka. 32. 24. uMarta wathi kuye, ngiyazi ukuthi uyakuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. 32. uMaria esefike lapho ekhona uJesu
embona wawa ngasezinyaweni zakhe wathi, Nkosi, uma ubukhona umnewethu engafanga. Elilandelayo. Ngicela ufunde uzogcina ku45. Amen. Engafanga, verse 33. Ngakho uJesu embona ekhala, nabaJuda abafika naye bekhala, wabubula emoyeni wakhathazeka. Wathi, nimbekephi na? Bathi kuye, Nkosi, woza ubone. uJesu wakhala izinyembezi. Ngakho-ke abaJuda bathi, bheka ukumthanda kwakhe okungaka. Kepha abanye kubo bathi, lo owavula amehlo empumputhe wayengekwenze yini ukuba yena lo angafi na? Ngakho uJesu ebubula futhi phakathi kwakhe wafika ethuneni. Lalingumume, kwakukhona itshe phezu kwawo. Wathi uJesu, susani itshe. uMarta udadewabo owofileyo wathi kuye, Nkosi, usenuka ngokuba sezizine. uJesu wathi kuye, angishongo yini kuwe ukuthi uma ukholwa uza kubona inkazimulo kaNkulunkulu na? Balisusa-ke itshe. Kepha uJesu waphakamisa amehlo wathi, Baba, ngiyakubonga ngokuba ungizwile. Bengazi mina ukuthi ungizwa njalo. Kodwa ngenxa yesixuku esingiphahlileyo ngishilo lokho ukuze bakholwe ukuthi nguwena ongithumileyo. Esekhulume lokho wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Lazarus, phuma. Waphuma ofileyo eboshwe izinyawo nezandla ngezindwangu, ubuso bakhe bumboziwe ngeduku. uJesu wathi kubo, mthukululeni nimiyeke ahambe. 45. Khona abaningi baJuda ababezile kuMaria bebona abekwenzile bakholwa nguye. Siyabonga baba, izwi lakho liphilile linamandla. Khuluma ngalo Nkosi uJesu, siza ukuphila kwethu ngegama lika Jesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Ngifisa abazalwane ukukhuluma ngesihloko esithi uma uJesu ekhona siyanqoba. Uma uJesu ekhona siyanqoba. Ngamanye amazwi akukho lutho olusahlulayo lusinqobe uma uJesu ekhona. Ngifisa abazalwane ukusho ukuthi noma ukholwa uyehlelwa izinto ezibuhlungu. Noma ngabe uyakholwa umamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, kodwa uyehlelwa izinto ezibuhlungu. Nawe kuyenzeka sometimes ugule, kuyenzeka sometimes uphelelwe imali, kuyenzeka sometimes uvukelwe umndeni wakho, kuyenzeka sometimes abantwana bakho babe involved ngisho kuma drugs. Akusho ukuthi mawukholwa awehlelwa izinto ezimbi. Why mawukholwa wehlelwa izinto ezimbi na? Kusuke kuvivinywa ukukholwa kwakho. Sezwana abazalwane, akusho ukuthi mawukholwa nje nami njengoba ngikholwa kumfundisi ukhona okungehlelayo. Aliboke igama lika Jesu, kuvivinya ukukholwa kwami. Ingakho lithi izwi leNkosi kuPeter wokuqala chapter 5 verse 8 lithi, qondani neyazi isitha senu uSathane siyabhodla njengengonyama, sifuna esizomgwinya. Melanani naye niqinile ekukholweni. Siyalazi lo verse bazalwane. uSathane bazalwane masuphendukile wenza izinto ezithize eziyohlukumeza umphefumulo wakho, ufuna ukugwinya, ufuna ukuthi uzuthi wena uNkulunkulu akekho,
ufuna usathane uzuthi ayikho lento kaNkulunkulu, yini mina ngihlupheka kangaka, yini mina ngigula kangaka, yini mina ngiswela kangaka, yini mina izinto zami zingahambi kahle, futhi ngiyathandaza kodwa izinto engiyithandazelayo azenzeki. Ufuna futhi akutshela usathane athi hayi ukuthi lo nkulunkulu wakhe akapheli. Hallelujah. Ukukholwa bazalwane akusho ukuthi we have a smooth ride, ukuthi mawukhola izinto kuwena nje hayi ziyashelela. Lutho bazalwane angeke sinikhohlise, ukukholwa is not a smooth ride. Akusho ukuthi mawukholwa wena ezakhe izinto nje uvele nje uthandaze zenzeke. Angisho uNkulunkulu akayiphendula imikhuleko, but endleleni isitha kunama temptations, kunelingo ezivukayo, kunenkathazo ezivukayo. Ezinye zazo uNkulunkulu uvuma ngamabomu ukuthi zenzeke ukuze approve uSathane ukuthi is powerless. Hallelujah. Ezinye zivezwa isitha si-attacker. Alibonke igama lika Jesu. Kunezinto okumele sigade bazalwane, noma kumele sizenze masihlaselwa. Mhlawumbe ukhona la ungakaza hlaselwa yena nje ukuhamba kahle, but one day pasopha kuyeza. Hallelujah. Kumnandi ukhona bazalwane, kodwa kunento ofuna uyiqaphela ukuthi kumele wenze njani uma uhlaselwa. Kunezinto ofana ubambelele kuzo eziwukunqoba kwakho. La isifunda khona abazalwane, lithi iBhayibheli mawufunde kahle wezwa kahle, uJesu wayemthanda uMartha, uMaria noLazaro. Elesingisi uverse 5 bazalwane amplified ithi ku chapter 11, ngifuna uyizwe kahle amplified ithi, now Jesus loved and was concerned about Martha and her sister and Lazarus, and considered them dear friends. Sakuzwa lokho bazalwane, wayebathanda, wayebakhathalela, wayebanekekela, futhi kwakungabangani bakhe. Makuthiwa dear friend is a special friend, bakhona nje laba abanye, kodwa khona lo ovelela umngane. Babe njalo, kodwa noma benjalo wagula uLazaro. Siyayizwa into bazalwane, wenza njalo uLazaro, but is a dear friend kaJesu. Hallelujah. Into engifisa ukuyiveza labazalwane, ukukholwa kwakho noma ngabe uJesu uyamthanda nawe uyakuthanda, but that is not bazalwane a guarantee ukuthi awuzovelelwa yilutho. Hallelujah. Why ngisho njalo? Ukukholwa zimbili izinto engayigarante empilweni yakho ukuthi uSathane ngeke azayithinte forever. Asifunde lapha mfundisi ungubane ngifundele Romans chapter 5 ufunda uverse 8. Khona izinto ongathi noma uhlaselo okufanele ugade ukuthi azikulahlekeli. Futhi lezi izinto abazalana mawubambe kahle ziyangenelela ngisho ekuhlaseleni kwakho ubona into seziyaqhela. Kwabase Roma 5 uverse 8. Yes. Kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Hallelujah. Amen. Lalela bazalwane, uthando lukaNkulunkulu lupheleliswe kuJesu. Sezwana bazalwane, uJesu wasifela siseyizoni. Ilapho uthando lukaNkulunkulu ngingagaranta abazalwane, ilapho isalvation yakhe incike khona. uSathane akakwazi ukumuva kuthando lukaNkulunkulu. Ingakho ngithi mina noma ngawe uyahlaseleka, into yokuqala okufanele uyibambe uthando lukaNkulunkulu. Azi ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda, noma ungahlaseleka awuhlaseleki ngoba engakuthandi. Sizwana abazalwane, kwesinye isikhathi kuyenzeka mawuhlaseleka kube isitha sikuhlebele sithi wena uhlaseleka kanje ngoba ukholwa kahle. Mhlambe lento enzeka kimi bazalwane, abazalwane mhlambe kubona kwenzeka lutho, kukhona into eyenzekile sithi sitha njengoba uhlaseleka kangaka wena awukholwa kahle.
mhlambe wenza isono esithize, mhlambe uphambukile endaweni ethize. Ukukholwa kwethu bazalwane asikumeji ngezinto ezisehlelayo. Ukukholwa kwethu sikumeja ngokuthi uJesu ngimamukele njengenkosi nomsindisi, uyena okupheleliswa lothando lukaNkulunkulu. Noma ngenzekani endleleni, uma impilo yakhe kuJesu, you are guaranteed bazalwane uthando lukaNkulunkulu, you are covered ngothando lukaNkulunkulu. But akusho lokho ukuthi ngeke uvivinywe. Hallelujah. Into isithe siyeke siphuce kimi uthando lukaNkulunkulu is my salvation, because ipheleliswe kuJesu. Ingakho bazalwane, uma usindisiwe akufuni salvation yakho uyakhele kwizinto onazo. Abangizwa bazalwane, uma usindisiwe musuku ukukala ukusindisa kwakho ngokuthi uhlala kwi-double story, noma uhamba ngemoto ephakeme, noma usebenza umsebenzi ophezulu, noma ingane zakho zira, akukala ukukholwa kwakho ngalokho. Those are the benefits ongahlangana nawe endleleni, ongaphinde ungahlangana nawe endleleni. Into ekumele ukale ngayo ukukholwa kwakho i-relationship yakho noJesu, ukuthi ume kanjani ngoba uyena ukupheleliswa kothando lukaNkulunkulu kithi. Abantu abaningi bazalwane, ingakho njengoba umkala umuntu nawe esontweni uma nezinto kuthiwa uyakholwa uba nobheka into zakhe zihamba kahle, akwazi abantu ubeza abantu abasho njalo, uyakholwa umbuyazi obheka ushintsha imoto. Akuyona into ekhombisa ukukholwa leyo bazalwane. Akukhombisa ukukholwa ukuthi unemoto, noma uhamba kanjani, noma usebenza kahle, noma unemali eningi. Into efakazela ukuthi uyakholwa ubudlelwano bakho noJesu ukuthi bume kanjani. Ngingashayeka bazalwane, ngingahlaseleka, kodwa kusho ukuthi uNkulunkulu akangithandi. Ungahlaseleka, ungavelelwa izinto, but akusho ukuthi uthando lukaNkulunkulu alukho kuwe. Uyakuthanda bazalwane noma kunjalo, ngoba wamdedela uJesu wakufela, luphelelisa uthando lukaNkulunkulu uKristu Jesu. Ikhona into edlula ukunikela ngendodana ngengane yakho uthi uyinikele uthi abantu abasindiswe ngayo. Uyazi abantu abaningi bazalwane bafela ukukholwa ngenxa yoku-understand ukuthi yini ukukholwa. Uyabona noma ungahlaseleka kangakanani bazalwane, ungalahlekelwa ukukholwa. Noma ungavelelwa zinkinga engakanani, ungalahlekelwa ukukholwa. Ukukholwa kubambe ngezandla zombili, ngoba lezi zinto ezikhathazayo ziyasala, azindawo into zalapha emhlabeni. Kodwa ukukholwa inkosi uJesu kunama benefits amabili. Ula emhlabeni ukhave uthando lukaNkulunkulu, uma udlula la unokuphila okuphakade, usathana ngeke akwazi ukukuthatha. Is yours permanent. Glory, hallelujah. Uyabona ikhona into engiyithandayo ngoma, uyabona uma ubambelele kuthando lukaNkulunkulu and forget about ezinye izinto, hallelujah, lumotivator noma lukhulisa your faith. Uyazi ma uthembele kuJesu, ubambelele kuye, noma ungashayeka amehlo akho abhekise kuJesu, ubikele yena yonke into, ukukholwa kwakho kuyaqubuka, uzunamandla phezulu kwezimo ezikuvukelayo. Zingakucindezeli, kodwa kube wena oyicindezelayo, ngoba akufakile ukukholwa kwakho entweni ephathekayo. Kuyingozi umzalwane okholwa ngoba enezinto ezithize. Hey, kuyingozi. Ngeke ngimgaranti ukuthi uzongena ezulwini, ngoba lezi zinto oyithembile uSathane uyakwazi ukuyishaya ayibulale. Musukwethembele entweni ephelayo mawumzalwane. Azakhoshela abanye athi mina inkosi ingibusisile, abantwana bami bayakholwa bonke, inkosi ingibusisile, ngihamba ngemoto, inkosi ingibusisile, ngisebenza. That is good bazalwane, kodwa musukukhosha ngoba lento kusasa ingashawa.
usukhoshela abanye obabona bengenalutho uzuthi umuntu akakholwa kahle ngoba engenalutho. Asimkala umuntu ngezinto anazo ukuthi uyakholwa, simkala ngobudlelwane bakhe noJesu ukuthi bukuyiphi level. Asimkala noma ngaba upresident, asikala ukuthi upresident uthi uyakholwa. Ama blessings yohlala nawe endleleni bazalwane, kodwa into ebalekile ukwakhela othandweni lukaKristu alwenzile uNkulunkulu wanikela indodana yakhe. Check your relationship, ubudlelwane bakho noJesu ukuthi bume kanjani, ngoba uma ubucheck abazalwane kwenzeka imanga. Awuzwe lo uMartha noMaria babafika kuJesu aba complain, mabethumela abasho ukuthi hamba umbuze lokuthi ubhuti wethu ufe kanjani. Basho njalo, hamba umbuze ukuthi ngoba uyasithanda uJesu pho yini ufethu afi. Mabefika kuye bathi lo omthandayo uyagula. Ngamanye amazwi izinto abahlangana nazo azibulimaza ubudlelwane babo noJesu. Yesu ubhuti wabo uyagula, kodwa bathi lo omthandayo uyagula. Akumele bazalwane mawuhlangana nevivinyo ulalela uSathane athi uJesu akakuthandi ngoba wehlelwa yilokho. Ikwenze leyo nto uxabane noNkulunkulu, uthi kade ngangithandaza ngifuna umsebenzi angiwutholi, ngiyakuyeka nalokho ukholwa. Ndo akwenziwa kanjalo bazalwane. Ba understanda uMartha noMaria uthando lokaNkulunkulu ukuthi noma singaphela zonke izinto kodwa ngizobambelela kuJesu, ngoba uJesu uyisolution konke ama problems ongabhekana nawo, kodwa kubiza ukubambelela ngoba lezi zinto azenzayo uSathane uyakulinga. Ulinga ukukholwa kwakho ukuthi ustable kanjani kuNkulunkulu. So kuyingozi ke bazalwane ukubambelela entweni ephelayo. Umuntu understanda kahle uthando lwaNkulunkulu, kunezinto okumele uzenze. Uma ushayeka, don't worry, ngoba akwazi ukuyikhipha enkingeni, akwazi ukuyikhipha engxakini, akwazi ukuyikhipha ebunzimeni. Ubunzima buyafika kuwe kodwa unawo amandla okuyikhipha. Kodwa kunalomuntu omkhonzayo, lo muntu bazalwane simnikeziwe uJesu okumele uye kuye. Lithi iBhayibheli amaHubo 55 verse 22, phonsa phezu kukaJehova umthwalo wakho uza kuphasa, angeke avume ukuthi olungileyo azanyazanyiswe inguna phakade. Ngamanye amazwi bazalwane mawuvelelwa izinto into ekumele uyenze kunokuthi ubona ngathi awukholwa kahle, kunokuthi ubona ngathi awumile kahle, ungamlalela uSathane ekhohlisa athi wena kwenzeka lento kuwe ngoba ukholwa, kwenzeka lento kuwe ngoba kulokhu nakulokhu nalokho, kodwa phonsa umthwalo wakho othandweni kaNkulunkulu kuJesu. Basulindela yena abazalwane angenelele kwisimo sakho, ngoba uNkulunkulu uyangenelela. Ungayivumeli confusion mawudibana nobunzima abazalwane, isitha siconfuse sithi uphi uNkulunkulu wakho makunje. Ingalo zakho mazinje uphi uNkulunkulu wakho, umshado wakho mawunje uphi uNkulunkulu wakho, umsebenzi wakho mawunje uphi uNkulunkulu wakho. Don't listen to those lies amanga kaSathane. Elithi iBhayibheli uSathane uyise wamanga, he is the father of lies. uSathane njengoba sikhona ebazalwane akasifiseli izinto ezinhle. So ungalahlekelwa ukukholwa ngenxa izinto ezikuvelelayo. Uyazi kunomuntu athi umbona uyavutha emoyeni, umbona uyehla. Uma ungasondela kuyena umbuze uthi kwenze njani, uthola ukuthi asikho isono asidlile, kodwa into emehlisa emoyeni izinto ezimvelelayo. Haleluya. Ungavumi bazalwane ukushawa isitha ngalendlela
ukuze umbone uNkulunkulu ukuthi akakuthandi. Uthando lwakhe lisoze lwaguquka njengoba wasifela siseyizoni bazalwane. Into yethu esinayo uJesu uyasithanda, wayengeke asifele engasithandi. Uma nathi ungena nathi entweni zonke, kunesibonelo nje abantu ababasenyameni njengathi oShadraka, oMeshaki, oAbednego. Kodwa isithando somlilo kunesithombe kumele kuguqwe kuso. Siyakhumbula abazalwane, wonke umuntu ufana kuguqe kulesi sithombe akhuleke kusona. Ongakhuleki uzophonsana bazalwane esithandweni somlilo ovuthayo. Abanjwa lamadoda ukuthi awayenzi lento ishwe inkosi, bawalethe enkosini. Kuthi inkosi yayicasukile uNebukadnezari, ecasukile bazalwane, athi ungamabomu yini ukuthi umthetho wami enginishayile wona ningawenzi? USathane ufuna ukubasusa kuNkulunkulu. Cabanga babe sezweni abathunjwe kulo, kwangelona izwe la kubo, babe ngabulawa ngoba vele basebebhekene nesithanda somlilo. Kunestatement bazalwane abasishoyo ngoba umuntu owazana nothando lokaNkulunkulu uyacabanga amazwi uNkulunkulu wakhe. Athi la madoda mana njalo Nkosi, hayi uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo. Thina ngeke sikhuleke koNkulunkulu bakho lo esimkhonzayo, unamandla okusikhulula. Noma ngasikhululanga kuyokwazeka ukuthi angeke sakhonza omnye uNkulunkulu. Babangamkhonza uNkulunkulu ngenxa yezinto, badela ngisho ukuphila kwabo, bathi kuyokwazeka. Funeka amakholwa njalo athi ngengikhothame mina kuwe khonza uNkulunkulu ophilayo. Lithi iBhayibheli bababopha babaphosa esithandweni somlilo ngenxa ukuthi abasukanga othandweni likaNkulunkulu kwanyakaza izulu. Ngoba izulu ma uhlela othandweni likaNkulunkulu unganyakaziswa izinto, uNkulunkulu yehla ezulwini bazalwane angena esimeni sakho. uNkulunkulu yehla ame kanye nawe. Ingakho kumele unganyakaziswa izinto ezikuvelelayo, kodwa kunalokho bambelela kuJesu, bambelela kuJesu. Uma ungasavumi hamba ngesisu, uma ungasavumi guqa ngamadolo. Kodwa ungasuki othandweni lukaNkulunkulu esilunikeziwe. Lamadoda ayemisele ngisho ukufa kulokudayisa ngeqiniso, bawabopha bawaphosa emlilweni. Bathola uJesu sephakathi, athi niyangazi nina aningikhonzi ngoba ningikhonza noma. Ngoba uNkulunkulu akafuna umkhonze ngoba ekwenzela kahle, kufana umkhonze noma izinto zingahambi kahle. Mkhonze ngoba uyinkosi, ngoba uNkulunkulu, ngoba ungumdali wezulu nomhlaba. Ungakunikisi ukukhola kwakho entweni ephathekayo ngoba ngeke ukugaranta ukukhola kwakho ukuthi kuzokuma inguna phakade. Hallelujah. Ukhona into bazalwane lithi iBhayibheli uPeter 1 chapter 5 verse 7 uthi cast all your cares unto the Lord for he cares for you. Into kumele uyenze mawuhlaselwa, thatha inkinga zakho zonke uyinikele enkosini. Musu kusuka othandweni lwakhe futhi musu kwehla ngisho emandleni. Thatha inkinga zakho iphonsele because uyakhathalela. uJesu bazalwane usenze njani? Uyasikhathalela. Sondela kuyena kakhulu kunakuqala umushayeka. Ngoba isitha asithokozi ngokhola kwakho, sifuna ukukubulala emoyeni. Njengoba uvelelwa lezi zinto nje. Hallelujah. Bambelela kuJesu bazalwane, uphonse konke kuye. Uthi uMateyu 11 verse 28, zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, mina ngizoniphumuza. Kusho uthando lwethu, kusho uthando lwethu bazalwane. Uyabona uNkulunkulu uyazi ukuthi sikhona into esawuhlangana nayo, kodwa uthi zanini kimi.
kufanele uze kuyena ungambaliseli uthi baba ngiyabonga ukuthi konke lokho wadlula kuko Jesu akunamandla phezukwami. Ngiyabonga Nkosi uJesu ukuthi unkosi ephilayo uyinkosi ephakeme. Fanele wenze njalo. La lithi iBhayibheli uthi uJesu ngesikhathi sebemtshela bazalwane lithi wahlala 2 days kuleyo ndawo. Esayizwile wahlala 2 days. Labantu abathanda bamtshelile ukuthi uyagula kodwa uzohlala akaphuthume uyihlalele. Kodwa laba uMartha noMaria waze wafa umfowabo uJesu ehlisi. Kodwa mabefika bathi inkosi lo umthandayo ababali ukuthi sikuthumelile wenza ngalutho kusho ukuthi awusithandi ngoba bayazi ukuthi uyabathanda. Ayikho into kumele ikusheke kuthando lukaNkulunkulu ngoba uJesu wafa ngenxa yezono zethu. Sigaranteed bazalwane ukuphila okuphakade. Usathane ngeke akwazi ukulithinta uthando lukaNkulunkulu empilweni yakho, angeke akwazi ukuthinta ukuphila okuphakade. Ilezi zinto embili usathane ngeke ayithinte, uyathanda noma akathandi. Wena ozosuka othandweni lukaNkulunkulu willingly ngoba uhlaselwa. Kodwa yena abazalwane uSathane akakwazi ukuthinta, akakwazi ukushintsha ukuthi uJesu wasifela sithethelelwe izono, akakwazi ukushintsha ukuthi sinokuphila okuphakade enasekusebenzelanga. Sakunikeza amahala. Ingakho kumele ungamlaleli uSathane mayithi ehlela lezi zinto ngoba ukholwa, ngoba uthando lukaNkulunkulu lu-unconditional. Ukuthanda uNkulunkulu unjengoba unjalo, ukuthanda ngoKristu awuperform imawukholwa abazalwane. Ayikho into ongayenza isukumisa uNkulunkulu ezulwini othi umbuyazi waze waphila impilo engcwele. Akumangazi lokho ngoba konke kwakhele kuJesu. Sikuphiwe mahala. Ingakho ngeke uyincome ngensindiso ngoba imahala uyinikeziwe iwumusa. Wena kumele uyibambisise umusa kaNkulunkulu ungasuki kuwo ngoba uma wasuka kuwo uzolahlwa. Uyisole kungasekho ukubuyela emuva. So ungalalela uSathane mayithi wena ukholo. Uyazi ukuthi uSathane uyakwazi ukukhumbuza izono zakho edlule. Athi wena nje akutshela into kade wathethelela kuyo ngoba ufuna ukukubulala emoyeni. Athi wena ukholwa wena uyahleba. Lithi iBhayibheli uma sasesivumile izono zethu bazalwane uyayithethelela ayikhohlwe. Usukuvuma ukubonjwa uSathane ngesono sayizolo. Angipromote bazalwane ukuthi abantu bone, kodwa ngikhuluma ukuthi bazalwane umusa kaNkulunkulu unguna phakade awuguqulwa isimo sakho. Angeke ukwazi ukuperforma ukuthi uNkulunkulu akuthande kakhulu. Noma kuthiwa ngiqala Monday kushumayela kuzoba uMonday unyaka wonke ngiyashumayela. Angeke lokho kuguqula uthando lwaNkulunkulu. So walwenza lwaphelela kuKristu. Kuphela into engayithola sengisebenzela umqhele. Umqhele ngizonikezwa wona. Bazalwane asakhela ukholwa kwethu kuJesu. Izwe siphila kulo liyashintsha usuku nosuku. Athi umuntu base bakubuza abangani bakho, ngoba uyakholwa wena una degree yini pho ngawuthola umsebenzi? Uyawuzwa lo mbuzo? Uyavutha kodwa usebenza. Ungaqala ukholwa kwakho ngalokho. Wena thatha idingo zakho uyise kuJesu, ucela umsebenzi umlinde. Musuku ufe emoyeni ngoba ungasebenzi, ulalela uSathane akhohlise athi njengoba ungawuthola umsebenzi ukuthi awukholwa. Ayikho lo nto bazalwane. Ukholwa kwethu kwakhele kuJesu wafa sasindiswa. Into engeke yaguqulwa bazalwane. Izinto ezidlula kuzo bazalwane azisho ukuthi uJesu akakuthandi. Umumazi usondela kuyena kakhulu. Lithi uJesu wathi wayazi uJesu bazalwane engakafa uLazaro ukuthi uzofa kodwa futhi uzomvusa. Ingakho wavela wahlala lapha uJesu 2 days ngoba wayazi, ngoba uJesu into uyazi in advance. Sazana bazalwane ngoba uthi uJesu lokho kufa akubona ukuthi uzofa nje inguna phakade, usazovuka ngoba uyazi ukuthi uzomvusa.
uJesu uyakwazi ungakangeni endaweni ozongena kuyona ukuthi uzongena, futhi uyakubona ukuthi ukuphi, futhi unamandla okuthi akukhiphe kukho. Wena into kumele uyenze musukusheka usuku othandweni kaNkulunkulu ngenxa yama challenges, sondela kuyena kakhulu kunaqala. Uma ukhuleka uye kuyena, ukhuleke umkhonza uNkulunkulu, ufundiswe, ukhale kuye imini nobusuku. Uyilethi inkinga yakhe ekseni, baba nginenkinga, baba ngidinga ungisize ekutheni. Mawuthanda kudlula uthi wazi ubuyele, baba ngicela ungisize ngisabambene naleyo nkinga, ntambama ubuyela kuye. Mawuthanda uzile ukudla uze kuyena, ngiyakutshela mntaka baba izoxazululeka leyo nto. Kodwa mawuzolalela uSathane athi awukholwa kahle ufe emoyeni, ungagcina usukuyeka ukholwa. Kunabantu ababesindisiwe namhlanje bayaphuza, namhlanje abasayi esontweni. Mawungambuza bakhishwa zinkinga, bakhishwa ama-problems. Halibonke igama likaJesu. Akhethe umuntu kuye kulahlweni ingula phakade ngenxa yenkinga. Lezi zinto abazalwana uJesu unamandla okuyixazulula. Awungifundele uLuka 12 mfundisi u6 and 7. uJesu wazi konke. Luke 12 6 and 7. Luke chapter 12 verse 6. Akuthengwa yini imizwilili eyisihlanu ngezindibilishi ezimbili na? Akukhohlakele namunye kuyo emehlweni kaNkulunkulu. Ngiqhubeke mfundisi. Gcina ku7. Kodwa nezinwele zekhanda lenu zibaliwe zonke. uJesu wazi konke. Imizwilili ngesingisi sparrow uhlobo oluthize lwenyoni. Lezi inyoni zayidayiswa, zidayiswa njengeprize ephansi. Kodwa uNkulunkulu noma sayidayisiwe ngiyazazi inyoni bazalwane. uJesu senzenjani uyazazi, azihlanyeli azivuni kodwa ziyadla zijabule. Uthi nenwele isekhanda lethu uyazazi. Meaning bazalwane ukuthi into kuyona ongene kuyona uNkulunkulu uyayazi. Sondela kuye ngomthandaza, mbikele bazalwane day and night. Musukuvumela ukulahlekelwa ukukholwa ngenxa ukuthi into ethize nento ethize ayenzeki ngendlela ofuna yenzeke ngayo. Ukukholwa kwethu asinakuncikisa entweni ephathekayo, asikuncikisa kuJesu. Uyabona bazalwane makwakuncikisa kuJesu uhlala uzukuthula la, uhlabelele umhlabethi ngizukuthula nokwenama enhlizweni ya, ngizukuthula nokwenama enhlizweni ya, ngisukuthula nokwenama ukuthula nokwenama ukuthula mina ngisukuthula nokwenama enhlizweni ya. Into ekwenza ukuthi uzukuthula nokwenama ulicula leli culo uphakathi kwenkinga, ulicula leli culo izinto zingahambi kahle, ngoba uyamaza umkhonzayo ukuthi unamandla okukhipha. Ubambelele kuye izinto iphambene, ubambelele kuye efrijini kusana isigubhu samanzi, ungazi ingane uzoyinikani. Uthi ngizukuthula nokwenama enhlizweni ya, Thula nokwenama, ngizukuthula nokwenama, enhlizweni ya, thula nokwenama, ngisukuthula ukuthula ngisukuthula nokwenama enhlizweni ya. wazi inwele zakho ukuthi zingaki, wazi isihlabathi esogwini lolwandle ukuthi singaki. Yini angeke kwenzele yona, yini angeke kwenzele yona. Ukwazi konke bazalwane, udalwe nguye, uyakuthanda, bambelela kuye, musukunyakaziseka ngenxa izimo odlula kuso. Khulu ngakithi kunalo sezweni, khulu ngakithi kulelo sezweni. Nami ngadlula la okwesikhashana, kodwa umusa wakhe umiguna phakade.
abazalwane sibalandelayo badlule enkingeni. Abapostoli ababamba noJesu badlule enkingeni. Umpostoli Paul ethi iBhayibheli wayeneve enyameni, ephilisa abantu abagulayo, eshumayela ivangeli. I'm sure waya kuNkulunkulu egijima athi uzongiphilisa. Mayifika athi uyakhuleka, wathi uNkulunkulu wami umusa wami ukwanele la ngasukifa. Kodwa wamtshela ukuthi umusa wami unjani ukwanele. Ngamanye amazwi khululeka noma likhona lelofa, ngeke likubulale noma likhona lelofa, ngizoqeda amandla likhona, ngizoma nawe likhona, ngifuna ukulikhombisa lelofa ukuthi alinamandla, ngeke ngilisuse ngenjongo, ngifuna ukulincamisa. Ezinye izinto ayisuswa abazalwane, kodwa uNkulunkulu ufuna uhambe phezu kwazo, zikho. Uzwa amandla zikhona, uhambe ngokholwa zikhona, singakwenzi lutho. Ongakholwa siyambulala, wena sikubulali. Kufana nokuthi mawugula abazalwane, ungayithathi lento abathi odokotela kunesifo singalapheki, basho kubantu abangakholwa, abasho kuwe. Hayi abangishwa. Ungayithathi lento okuthiwa khona isifo esingalapheki, asikho isifo esingalapheki uNkulunkulu. Kusho kubantu abangamazi uJesu, hayi kumzalwane. Fight the good fight of faith. Ilwa ukulokuhle kokukholwa, ungavunyelwa ukuphuqwa uthando uNkulunkulu akunike lona, uphuqwe uSathane ngamaqhinga akhe. Asikho isifo esingalapheki. Hallelujah. Hey, ukhona amazwi engiwathandayo. asho uMartha noMaria abazalwane. Wavele washona ubhuti wabo. Bamtshelile uJesu akithi uyabathanda, washona. Bamthatha bayomfaka ethuneni. Ucabanga ukuthi kwakumnandi kuMaria noMartha. Bayazi uJesu uyabathanda kodwa ubhuti wabo uyashona. Baze bayongcwaba, bambonile uJesu evusa abantu abafileyo, bambonile uJesu avula amehlo empumputhe, bambonile uJesu bazalwane kwenzeka imangaliso, kodwa ubhuti wabo uyafa kodwa uJesu uyabathanda. Ukhona istatement esenziwa uMaria noMartha mayisefikile uJesu, bathi Nkosi abamthuki, noma kwenzekile lokho kodwa useyinkosi. Noma sedlula kulobunzima kodwa useyinkosi. Ayi bayamdumisa ngoba mawuthi uJesu inkosi uyamdumisa, uyampraise, bathi Nkosi ukuba bewukhona. Umnewethu ngayingafanga. Hayi webazali wavele wabona uJesu uthe naba abantu be strong bedlule ebunzimeni bavele bamthinta. Webazalwane, uJesu inkosi izinto zingahambi kahle. uJesu inkosi ungadlile. uJesu inkosi abantwana bakhe bedla ama drugs. uJesu inkosi ungasebenzi. uJesu inkosi ugula. uJesu akagubuki ebukhosini bakhe ngenxa yezinto esidlula kuzo. Kumele simazi sidlula kuzo, sibambelele kuye, singasuka othandweni lwakhe. Uthi uMartha noMaria Nkosi kodwa umfowabo ufile. Abangalungabaza uthando lukaJesu noma sefile ubhuti wabo. Webazalwane, usulungabaza uJesu uthando lukaJesu ngenxa yokudlula kulesimo odlula kuso. Please ngiyakuncenga, ngoba angeke uyibone imangaliso. Imangaliso uzibona ngokuphikelela. Sithi sikunetha ubuphikelela. Sithi sikunetha ukuthi uyinkosi yamakhosi baba, uphakeme, akekho ufana nawe. Nale nkinga engidlula kuyo ayilutho phambi kwakho baba, ngikhulule kuyo, ungcwele. Adideke uSathane athi nomuntu ngimshaya kangaka yini kanti angazweli. Wazi uthando lukaNkulunkulu olusempilweni yakho. Nkosi ukuba bewukhona,
umne wethu ngayingafaki usayinkosi akushintshi kufa kwabhuti ukuthi uyinkosi akushintshi ukuhlupheka kwami ukuthi uyinkosi uma uthi uyinkosi usho ukuthi ungenza noma yini kulesimo ebhekene naso uNkulunkulu understand ilanguage oyikhulumayo kuyena uma uthi inkosi uyakhothama uthi baba kukhona utho lungenzeke kuwe baba uphakeme uyinkosi yamakhosi Nkosi ukuba bewukhona umna wethu ngayingafanga wamthinta uJesu lithi iBhayibheli Jesus wept ezalawo mazwi okukholwa ngoba ave kumthinta uJesu ukholwa abazalwane uJesu akathintwanga ukuthi uLazarus ufile wayazi vele ukuthi uLazarus uzomvusa into eyenza uJesu akhale abazalwane ukubona bekhala bedabukile wabona ilevel of their faith ukuthi noma bedlule emzimeni abakulahlanga ukholwa kwabo bamethemba izinto zingathembisi ngoba bayazi ukuthi yena uthembekile haleluya kizomethe banjalo kobuya zindlela angeso angise ezulwini kolanda kibonge pa wangethu umthwa sithi izinto zi-upside down ungazi ufanele wenze njani uthi ngizomethe banjalo kobuya zindlela uzokiho langeso hangise ezulwini kiboke Nkosi uJesu ubona umndeni wakho uyahlakazeka umshado wakho uyaphela usubathe uyaqoqa uthi ngizomethe banjalo kobuya zindlela izolimo langeso hangisebe ezulwini ko kiboke phakade wagathula umthwa haleluya uliqulu sathwele umthwalo ungathuliwe uliqulu ingane zakho siqula kwidakamizwa uthi ngizomethe banjalo Nkosi uJesu uyayazi phela usongi hola haleluya hangise bazalwane kuyahambeka bambelana kuye
Ukholana kuye kuyahambeka. Jesus, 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 Jesus. Walelo Jesu wabona ukuthi babambelele kunzima. Walelo Jesu wabona ukuthi noma kunzima babambelele, noma kunzima babambelele. Uthi Jesu nimbakaphi, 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 nimbakaphi. Usanyakaziswa ukukhala kwabo ukuthi badlula busimani abadedela ukukholwa. Wathi nimbakaphi, wathi nimbakaphi. Bathi woza Nkosi ubone uJesu muva ukuthi abanyakaziswanga izimo. uJesu muva ukuthi abasukanga kuye namatha sikambi kahle. uJesu unyakaziswa ukuthi bamethembile izinto zikathembisi, bamethemba into sikaphi kahle. Uthi nimbekephi. Bathi woza Nkosi ubone. Mayifika ethuneni uthi susanitshe. Uthi Maria Nkosi usenuka ngoba sasizinde. Arabashata rikababosika rimabashia. Hey! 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 Chi uJesu khona into ayishoyo ngesikhathi esho statement. Awushale phasi. Uthi uJesu angishoko yini ukuthi mawukholwa uzobona inkasimulo kaNkulunkulu. Akushoko yini mina uNkulunkulu akudaba noma izinto ungayibona wena sengathi serious. Akinadaba. Kholwa, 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 kholwa uJesu. Umatha ngamanye amazwi beno Maria bathi Jesu lesisimo is above your control. Uthi Jesu hey ungazi mina ngishintsha isimo kuthiwa sishintsheki. Mina kuyafohla okungezeki kubantu kimina kuyezeka. uLuka 1:37 He is God, He is God, He is God, He is God. He is capable for anything. He is capable for anything because He is God. Bamlalela. Athi Luka 18:27 okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Mhlawumbe sebakutshelile odokotela bathi usalelwe inyanga ethize uzoshona ngoba lesifo esikuphethe akekho owaphila. Ngifisa ukutshela uNkulunkulu aqala ngawe akuphilise.
uNkulunkulu angashintsha umlando owaziwa odokotela because he's God, because he's God. Akusho ukuthi bakwahluleka abantu uNkulunkulu wakhe uyahluleka, akukaseki kubantu, kuyenzeka kuye. Sime ngenyawo wambiza balisusa ithuna, wathi Lazarus phuma. Yavuka indoda. Hey, siyavuka into zakho namhlanje, siyavuka into zakho. Uma ubambelana kuJesu uyayivusa into zakho. Usuku udedela uthando lukaNkulunkulu ngenxa yezimo odlula kuzo. Bambelela, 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 sizovuka into zakho. Washintsha izinto ezinukayo. uJesu waqeda iphunga, waphuma umuntu. Noma isimo sakho ungasibona sasiwesi kanjani, but uNkulunkulu uzosiguqula. Bambelela kuye uNkulunkulu. Kobuya zindle uzo hangisekele ezulwini. Jesus kibonke sesithandaza abazalwane. Cela sibambelele kuJesu. uNkulunkulu ufuna ukwenza imangaliso phakathi kwethu, ufuna ukwenza imangaliso nebonakaliso, kodwa sibambelele kuye. Njengamanje bazalwane, umuntu uzothandaza athi Nkosi impilo yami, ngoba khona into singakwazi ukuzisho esidlangaleleni, kodwa uyazazi yena. Nkosi uyangibona mina, uyangazi, hlangabezana nesidingo sami. Sothandaza sonke. Mafuna ukugijima uza la altar, ngikubeka izandla zokwenza njalo uze ngaphambili, kodwa ngifisa ukuqala sikhuleke. Kodwa mawufisa uze ngaphambili, ngicela uvele uze ngaphambili njengamanje, ngakakhuleki ngakawenzi lo mkhuleko. I want to pray for deliverance, I want to pray for healing, I want to pray for my blessings. Gijima uma ufuna inkosi ingenelele esimeni sakho, ngoba uyayazi indlela zongihola ngeso. Hangisekele zulwini fundisi wona kibonke phakathe wangethula umthwalo wangisi. Ngicela umfundisi ungubani akhuleke ukuthi uNkulunkulu ahlangabezane nezidingo zenu zonke. Whatever ebeyikubophila uphume namhlanje ukhululekile. While is praying, ngicela nani ngemuva ukhuleke. Nathi sivala amehlo siyakhuleka. Uthi Nkosi ngenelele edingweni zakho. Mina ngizobe ngibeka izandla phezu kwakho. Mfundisi ungubani ekhuleka. Hallelujah. Siyathandaza bazalwane. Uthi umshumayeli mayekhotha, angishongo yini ukuthi mawukholwa uyakubona inkazimulo kaNkulunkulu. Ngifuna ukuthandaza nabazalwane bonke labo bangaphambili nokhona ongemuva othi Nkosi ngisuse ngithule umthwalo wami namhlanje. Today God is going to perform a miracle in your life. There are people abakade behamba nezifo isikhathi eside, that they will discover that God has healed them after this service in the name of Jesus. Into idingayo ukuthi umkholwe kuphela uNkulunkulu. Kunabantu abakhona abahlala kule ndawo akade befaka ama-CV abakaze babizwe ndawo. Kuleli viki elizoqala bazobizwa ngegama likaJesu. Kunabantu abahlaselwe i-anxiety abangenakho ukuthula njengoba belapha. From today they will experience peace. Into ebalulekile ukuthi umkholo uNkulunkulu. There is a miracle that is happening
empilweni yakho. There is a miracle that is happening in your body in the name of Jesus. uNkulunkulu namhlanje ukunikeza ukuthula okudlula ukuqonda konke. All you have to do and all you have to say is, Lord, I believe. Open your heart. Vula inhliziyo yakho. uNkulunkulu uyaqala usemsebenzini, uyasebenza. Kukhona abaphilisayo right now as we pray in the name of Jesus. Kukhona ukuphiliswa okuzwayo kusukela ekhanda ngegama likaJesu. I command you, Kenta, get out of this body in the name of Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, wena okade ufaka amasifi ungasebenzi, usobizwa kuleli sonto. Ngeke iphele inyanga kaApril ungabiziwe ngegama likaJesu. Just believe God. Just believe God. Just believe God. Wena ogulayo enyameni yakho, I command you sickness, I command you disease, get out of this body in the name of Jesus. In the name of Jesus, you are set free in the name of Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, wena obunenkinga kuma finances ayaqaqeka ngegama likaJesu, ayaqaqeka ngegama likaJesu. Amaketanga esitha abebophile kuma finances, I break them loose in the name of Jesus. Be broken loose in Jesus' name. You devil, you have no power. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, you are healed in Jesus' name. You are set free in Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are victorious. Ngegama likaJesu, I speak victory upon your life in Jesus' name. I speak victory upon your life in Jesus' name. I speak victory upon your life in Jesus' name. I speak victory upon your life in Jesus' name. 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 Victory upon your life in every area of your life. Victory in Jesus' name. I speak victory upon your life in Jesus' name. I speak deliverance upon your life in Jesus' name. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, you are free in Jesus' name. You are set free in Jesus' name. Bazalwane, uNkulunkulu usewenzile umsebenzi. Ngiyacela bazalwane kungabikhona noyedwa ongabaza ukukhuluma kaNkulunkulu. If you believe, you will see the glory of God. I know that you will testify. I am certain, I am 100% sure that you will testify ukuthi God has set me free. Umthwalo obunawo uthuliwe, uzoza ukuthula okumangalisayo. Hallelujah. Kuzodiscusswa igama lakho kuleli viki kuma boardrooms amakhulu. They will discuss your name in the name of Jesus, and they will call you. You will receive phone calls azokutshela indaba ezinhle ngegama likaJesu. That is what I declare, that this week ngeke liphele ungayizwanga indaba ezinhle. I don't know what is your need, but you shall hear the good news from the Lord. Ngoba akakwazi ukukhuluma agenzi. The Lord has spoken through umfundisi uMbuyazi. Your only path is to believe God. Kukhona yini okumahlulayo uNkulunkulu? Is there anything too hard for the Lord? Siyamethemba. We don't need to make sense of it, even if it doesn't make sense, because God has said it, we believe. Glory to Jesus. uNkulunkulu simkhonzayo yamangalisa. Mfundisi uMbuyazi siyabonga kakhulu. Simshayelela uNkulunkulu izandla ezinkulu ukuthi akhulume kanje ngomfundisi wethu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Uyena uNkulunkulu engimaziyo. Ukuba ithuba belikho na bengizonitshela imangalisa sezenzile. Just by faith. Uyibeka ireasoning, uthatha ireasoning uyibeka eceleni. Kholo uNkulunkulu at his word. Ukuthi noma ngingak-understand, but because you have said it, I believe. Amen.